Ramaphosa bhekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphiki Imnyama lapha emuva. Hayi ikhushe emnyameni. Imnyama lapha emuva. Hayi ikhushe emnyameni. Lebuda ngapha ikhushe lebuda. Mphethu uzamo lapha. Mphethu uzamo lapha. Ukuze emnyama ungathi isigwebo sentaba. Nayinqina lemfele. Ungathi isigwebo sentambo yisho inqina lemfele. Mana mfowethu. Usigwebo sentambo ngibone ehamba ifoshona ecaceke u20 bani lo yana. Hayi second hand leliya. Hayi nama plate akumona. Hayi second hand. Yena mangayithenga leya foshona mfowethu. Yenembobo zeyinhlamvu. Ngicabanga ukuthi ihamba ama bodyguard. Ngayithenga leya foshona akaqala ngayo. Awukahle mfowethu. Yenembobo zeyinhlamvu. Ngobuke ubonge nje. Yenembobo zeyinhlamvu. Isiphela manje yalenka. Hayi. Ngakho phela ngizwe ukuthi ade members egcikeni abafana ethi bengayidlala kakhulu i-radio izoba lenkinga iPlace. Hayi ke mncuna osabisa ngasitshela okunye. Hayi imoto zosigwebo into engenama airbag uyibuka nje. Hayi ngazakhwehlelo. Hayi babo. Imntanga wayibukale ashosho. Imoto zosigwebo into engenama airbag uyibuka nje. Man intanga wayiphi yona? Noma masithi into eqothwa ngathi hayi ngongo. Lutho nomona. Intasha bingana number plate le moto. Lutho Hayi. Ngitshela mahasha. Hayi. Uqo home semaqo home. Mana kathi imbali iyedecorate nemoto eyisekeni. Phela yintsha ke nesandleni. Uyazi into entsha kuyindala kwabanye. Usho ukuthi ke i48 leya. Uyazi lento ifana nani lento? Sigwebo macingwane. Uyazi ifana nani lento? Ibonus le yakaqala ifana lento yezwane imali le ayithuleke ephumile le kuyinana. Utophathela bhuku lemuntu. Utophathela bhuku. Uphethile bhuku. Man, uyayazi into entsha indala kwabanye lethi ifana nomuntu osifazane wena uzababushe. Uyazi into entsha kuyindala kwabanye uzababushe uthi awu. Angifunda lo ngomzala. Umzala uzophendula wena hayi mina. Uyazi into entsha indala kwabanye. Awuthandi hayi phela makukhuluma ngawo kahle. Awuthandi ngayo. Wenyanya. Wenyanya. Ora. All right. Uzukhalela umuntu uthi akalahlahla. Wayeka kanjani uhlangane kanje? Okay, azifaka asole garage la. Asole garage. Sike garage Iningi lezi moto. Zelapha manje. Iningi. Ayilungile ayamavale manje. Ngiyifuna into kaSigwebo. Abavale manje. Usigwebo unominate yokumasati mamba fethu asimfisela inhlala. Hawu kusakhona amasadi. Hawu kusakhona. Balo sholo uthi mana labo hamba ngayo iwutanga abasathi. Hawu kusakhona amasadi ma. Lento eyindoda isekhona. Awukho uzenzele imali. Kahle. Cha ngiyabona nje. Hawu lento eyindondo. Mina ngithi yaxoshwa nawe nje uyaphuma emsakazweni kwakuphela kwayo. Hey. Kodwa uyabona yini ukuthi kwangisiza uxoshwa emsakazweni. Ngidla udume engangacabanga ukuthi ngeke ngilokhle.
Ngoba ngisangisathithibela nokhathide lapha. Okukhathide kuNkulunkulu manje nje ushiye phansi lapha ewema uthi uphuthuma ukuthi uyasebenza ebusuku uyangena ngo6. Chusa uzodlala inkonzo kushaya u8. Nakho hayi no umkhaya wami lo. Hayi busukumoloza. Hayi umkhaya wami. Usukumoloza kahle. Hayi umkhaya wami angifuni ngomkhaya. Umkhaya ngithanda kabi umkhaya. Kade elwa lapha emini nje lapha kuphi lapha uyini Jacob. Ethini. Awukhulula njengezi lapha mfowethu. Kuphi la? Usegarage. Segaraji train station. Likuphi likahle? Likuphi igarage bebaba kuphi la? Ngibona wazitheki. Kuphi? Segarage la. Lelo ubemba. Likubani? 24. Amaphosa abhekisele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akafiki yena